ngizokhuluma nonkosikazi lapha ya unkosikazi wami, my friend, my wife. Yeah, so sihlala ndawonye sineminyaka ewu31 sihlele ndawonye akanampama yendoda ngoba nginenhloko engilawulayo uthi unkosikazi akashawo. So ke ngiyabingelela unkosikazi wami njengoba ngisho sineminyaka ewu31 sihlele ndawonye sinesitsha sisodwa sinomphetho wodwa sinekamera elilodwa. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Amen. Uyazi ukuthi ukube besinasi isikhathi besoshisa impepho yakithi. Yeah, sishise nje sishunqise nathi. Sishunqise ngoba siyashunqisa. Phela siyashunqisa nathi. Ungacabanga wena ukuthi asishunqise. Sinayo nathi into yakithi empepho. Amen. Yeah, sinayo. Ngizothiwa nabakholwa la sinisiwe awahlabi bashothi bayihlala ngamakholwa. Inyama sidla kangaka. Emakholweni. Yabo. Yeah, anokuza bishop ukuthi yini nalikabazondi labazana abasinisiwe nithi abahlabi kwashawa anokuza ukuthi kuhanjwa kanjani makiwa kubona. Amen. Ngoba ngukhomanda wabo. Ubuze kubona ukuthi yeah, bona labantu bayahlonipha la. Amen. Ikhulu abathathwa noma kanjani. Amen. Mawuza kubona ungababhalela incwadi encane. Amen. Uphathe incwadi enkulu. Yeah. Mawuza kuba. Badinga incwadi enkulu. Amen. Futhi ngendlela abahlonipha ngayo. Ngathi mina babuze kimi ukuthi yini indaba bangadli izinto noma iziphi. Amen. Bayabantu abahloniphayo. Amen. Bahlonipha. Banenhlonipho bafundisiwe izwi lenkosi liyahlonipha liyamhloniphisa hlonipha nonyoko ukuze izinto zakho zande ngeke ubabone bona befaka izandla ezithebeni zabantu abadala. Haleluya. Abayenzi lokho bafundisiwe ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa. Ngeke ulibamba ukhamba laphuza khona abantu abadala ubona singaphuzi nje ngoba siyaphuza nathi. Siyaphuza ukuthi asiphuze utshwala babantu abadala. Siphuze utshwala bomuntu omdala. Hallelujah. Siyezwini lenkosi bangcwele, siyezwini lenkosi. Ngiyezwa manje ukuthi into yakithi manje ngiyayizwa manje. Ngizwa nje into yakithi manje bazalwane ukuthi sisemlisi sela sisemsikete. Sisemsikete. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Uyazi bazalwane ngithintwa indaba njengoba ngibona ngimila ngithintwa indaba engiyibona. Inkosi iyangifundisa. Mawubheka la eboxini lika sikete. Kunesihlahla esiphezulu nesibona. Lesi sihlahla igama laso kuthiwa UmLahlankosi noma umphafa. Ngiyangizwa bazalwane. Kuthiwa yini lesihlahla? UmLahlankosi noma yini? Umphafa. Hey. Bazalwane, nathi into ke enzeka. Mawufunda iBhayibheli kahle, ulifunda kahle iBhayibheli ngoba imvelo yakithi mina mawungiqondisa uthi ngiye emvelweni yakithi ngingahlehla nayo imvelo yakithi ngimchazele ngayo ngisho thina ngimchazele nje ukuthi uze siye eBhayibhelini za kanjani eBhayibhelini ukuthi iBhayibheli iqondiswe ngathi yonke into la eBhayibhelini ile nto la ekade siphila ngayo sikhula ngayo. Mawufuna nje ukwazi ufuna ukwazi nje kahle ukubuza kuBishop Chiliza ukuthi sasikhula kanjani thina emvelweni. Ungibona nje intombi eyayingathintwa kwangangena esibayeni somnumzane baba kwangangena nje esibayeni somnumzane yayingangena ngoba sasingavuli isibayo somnumzane ngoba kwahlonishwa. Yabona inkolo ke manje vele ithi inkolo ayakufundwane. Inkolo zabantu ithi akufundwane. Now ke isihlahla lesomLahlankosi ensimini yase Eden iBhayibheli malichaza lithi wathi uNkulunkulu akudliwe konke. Wathi kodwa kukhona
umuthi engafanele wenziwe njani udliwa. Kusho ukuthi ke bawukha lo muthi akithi noma leso sithelo basika. Isithelo ke nganza kwethu simila esihlahleni. Lento nje ekuthiwa amagwava noma kuthiwa ama orange. I-orange alikaze liqhamuke singazange sibe khona isihlahla. Oh hallelujah. Now ke uma ke ngizosuka la manje. Uma ke la ensimini yase-Eden lendoda eyayimisiwe, indoda eyayimisiwe yalahla i-order likaNkulunkulu ngoba kwaba ne-disorder ensimini yase-Eden. Ngoba indoda mayingamanga kahle emzini wayo kuba ne-disorder. Alibonga igama lika Jesu. Kuyakwenzeka kube khona izinto ezihlasela emzini wendoda kanti ayikho isethaveni. Manje uma isethaveni ifike kufa abantu emzini wayo kuthiwa bekwenze njani kuthiwa ubabona ekhaya bengekho ubekuphi bawuthiwa besethaveni i-disorder. Kanti indoda yamisela ukuba kube umuzi wayo ube ne-order. Zonke into ezifika zifike khona indoda. Uyakholwa noma ikholwa kodwa indoda umuntu we-order. Hallelujah. Jesus. Kwavele kwadliwa esihlahleni. Kwakhiwa into engamanele ikhiwe. Hayi lento eshiwa abantu kuthiwe. Hayi lento eshiwa abantu. Lento eshiwa kuthiwa umuthi ukulala nomuntu wesifazane. That's nonsense. Amen. uNkulunkulu iBhayibheli lithi uAdam noEva wabamisa phambi kwakhe wababusisa. Wathi zalanani nande. Wabesozalana ngenhloko noma ngamehlo. Wayazi uThixo ukuthi ubabusisile. Yingakho umuntu ozalwayo ezalwa emshadweni. Umuntu kuyabusiswa umshado. Kodwa umuntu ozalwa esihlahleni. Hallelujah. Ubizwa ngegama elibi. Kuthiwa ingane yani yesihlahla. Kusho ukuthi umuntu ozalwe ngaphandle kwe-blessing. Wafunda itengo waqalekiswa abantu. Wakhona amantombazane alahla umthetho oyise nonina azala ingane nga5 ngaphandle kokushada. Kusho ukuthi azala ngaphandle kwesibusiso. Abakhesi nengane zabakhesi. Waqalekiswa kwasuka kubaba. Isiqalekiso sehla sazazophika enganeni. Kusho ukuthi lo baba uzalwe ngaphandle nengane zakhe ngaphandle. Kwabizwa ingane ngeyibonge engezona. Indaba inakala njalo esihlahleni. Esihlahleni kudliwa into ongavunyelana. Kwadliwa into engadliwa ongavunyelana. Kwangena emzini wendoda indoda ingazi emahlathini. Umnumzane uyafika ekhaya ingane isaphelele. Inkomo kamayisekho. Kanti mayifuna inkomo kamaka uthathwa inkomo kungena esibayeni. Kuthiwa amadoda amaye emsamo lapha eminyango lapha jethe imngane eza nenkomo ngoba kuyokhishwa inkomo. Amantombazane namhlanje akhishiwe inkomo zingasekho. Iyazala namhlanje kusasizaleni. Iyathatha inikeza ugogo. Kwenze njani? Bakhesti. Uma wayenje nobaba wayisoka lamanyala. Noma wazala ezalela ekhaya nengane zakhe ziyazala zizalela ekhaya. Yini lento enzala? Angikhulumi ngokukholwa, ngikhuluma imvelo. Oh hallelujah. Labogogo engibabona bengena emshadweni bangena emshadweni bengabukeki kahle kodwa bangena ngoba bagcina imizimba yabo. Bathi noma singabukeki kahle kodwa umzimba yethu sizoyigcina ngoba itempeli likaThixo. Asizohamba silale ehlahleni ngoba uma ulindile ekhaya ufuna ukungifica ngiphelele. Hey Nkosi yami. Mawungabuze mntana umuntu makubasa lapha angazi.
Mama busa gogo wayo umntwana bakho basolapha athi ugogo angazi. Umuze kuyise ukuthi ingane zakho uyazonda athi lutho. Kusho ukuthi lo muzi siqalekiso wazala ingane ngaphandle wahlala nazo ezinye la ngaphakathi uyazondla ezinye la ngaphakathi kodwa ezizale ngaphandle azondliwe. Indoda eyisoka lamanyali nezingane ngaphandle kodwa ezasekhaya zinakiwe. Wahlala esihlahleni wavela umvuzo wesihlahla. Hallelujah. Can I preach? Ngingashumayela. Sizobuyisa i-order emhlabeni, hayi endlini kaThixo kuphela, emhlabeni. Sathane ungena ensimini yase-Eden, indoda ikhona, hayi ezulwini. Yayikhona indoda ihleli ikhona. Isathane inyoka yakhuluma nomfazi. Ikhona indoda ayihlelekile. Ukuthi ngangena emzini wakho kwenziwe noma kanjani ukhona uyindoda. Into eyenza leyo ukuthi ngene noma kanjani ngoba i-order from above. Umuntu ongakhuzwa uzokhuza abantu. Yakuyitshela ingane yakho ayiye kugwayeke kuyobhema. Uthisha kagwayi wuwe. Uthisha watshwala wuwe. Uthisha ukulala emahlangeni wuwe. Hallelujah. Mawufuna ukubuyela izinto kwi-order, back to God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Back to God. Back to God. Iwash namaneteje. Ngisakhuluma ngesihlahla njalo. Ukuthi i-order kunakale la. Esihlahleni. Kwafa abantu iBhayibheli malichaza bakhishelwa ngaphandle. Uyabona makufika ekhaya khona izinto ezishiwo kuthiwa umama babekezela. Mawufika utata ekhaya ethi. Yabo. Ethi. Nomama wakhona naye uze njani? Uthi ukathi ungathi umama usela ijiki. Uthi ingane zakhe azenze njani? I-order ensimini yase-Eden. Hallelujah. Uzobona umama ephikisana notata ekhaya kusho ukuthi amadoda wethu athi 50-50. Ayikho indoda eyakalingana nomuntu wesifazane. Never. Never. Noma kuthiwa ngayintotholo lenjani yendoda ngeke uThixo wayimisa indoda ukuthi inhloko yosifazane. Finish and clear. Hallelujah. Finish and clear. Sizobuka ke i-order ke disorder kwadliwe into engadliwe. Kusho ngamama kambe kwadliwe into engadliwe. Makudliwe into engadliwe kwabheka. Uyabona? Ubona umama esekhonza utata ekhomba ubaba ethi wena ukhomba utata wakwakhe ngoba udakiwe. Uthi lalela la utshena indoda inhloko yakhe. Uthi lalela la wena. Kanti mase ubuka kahle kusho ukuthi ikhona i-disorder. Kuna disorder. Utata umfanekiso kaThixo. Utata. Alright, kwanakala ke Eden. Kwafisihlahla. Uyabona masobuka otata bekhe isihlahla. Mabekhe isihlahla nathi debenza. Bangene mortuary. Lesihlahla siyakhuluma. Kodwa mase ngene mortuary siyakhuluma. Buza kimi ngitshela. Nangabafethu. Ekhaya siyakhuluma lesihlahla. Maye ngena lo tata lapha emochoro ufika athi mfowethu ngamama gama kufiwe ngase isihlahla kuphinde futhi kuvukwe ngaso. Uthi ke mfowethu sesiyahamba ngoku. Yabona ibayi bakholwa labantu abalanda abantu emoshoro. Bakholwa uThixo. Basikholwa la. Mfowethu sesiyahamba ngani yakwethu. Masambe. Uyazi njengoba behamba nje ungazi mangale ndala endlini uhambe exoxa. Mfowethu sangena esitolo. Ngoba kusho ukuthi lo osesihlahleni uyaxoxa. Futhi lo okhulumayo ophethe ihlahla akakhulunyiswa. Can I preach bazalwane? Amen. Ophethe isihlahla akaxoxiswa ngoba usuke busy nalo ahamba naye. Come on church. Lo ahamba naye uthi akukhulunywa
endleleni mawuhamba nabantu abangekho. Hallelujah. Isifundiso sala ekhaya sithi masiphume emoshwala ekhaya. Masiphume emoshwala sasiyekhaya. Afike ingonyama ephunga endleleni. Kuphulwe emoshwala kiwa lezo basela abantu. Umuntu ophuma emoshwala akahambi yedwa, uhamba nabantu. Abakhulumi bona, kodwa ukhuluma yedwa. Ungebe esitolo kuthenga ukudla. Noma ngakuthenga ukudla akakhulumi namuntu. Fika bamba ulofu wesingo, ngiyashumayela mhlambe manje. Ngiyangizwa. Fika thatha ulofu wesingo aphume nawo. Yena uyahlephula kulofu kodwa akasho ukuthi mina bafowethu. Usho nje athi ngesign. Ngithi ngesign. Uphethe isihlahla. Kodwa bangisizile abantu ababeka isihlahla. Hallelujah. Njengoba ethethe isihlahla mngadi. Manje abantu njengoba befile ensimini yase-Eden. Bekudingeka umlahlankosi. Ngoba yikho indlela ababezovuka ngayo. Bekufanele kube khona umuntu ozokhuluma esemlahlankosi. Oh, hallelujah. Can I preach bazalwane? Ayikho indlela bengenzeka ngayo ngoba uma engekho umuntu okhulumayo phambi kwabantu yonke into iyathula. Kufuneka umuntu ozoma abantu umlahlankosi. Thabisha umlahlankosi ubamba yedwa. Ubathi ngiyambona ekhuphuka. Ngoba isihlahla somlahlankosi sinameva. Uyakhuphuka. Ushadwa ameva esandleni. Kodwa akakhathazeki ngoba umuntu ahamba naye uyamkhomanda. Hallelujah. Siyahlaba. Asibanjwa inombani. Osibamba kufanele kaphe usibamba kanjani. Asibanjwa noma kanjani. Lesi sihlahla sibanjwa umuntu yedwa. Sinameva. Munye umuntu olamlela abantu. Ababaningi abantu abalamlela abantu. Yebo naselale namakhosi amabili. Yingi inkosi. Oh, hallelujah. Yes, abega. Mayefika ekhaya akakhulumi. Lokho hamba nje. Azafika ekhaya. Ngoba akukhulunywa endleleni. Ukhuluma sewufikile ekhaya. Awukodwa lamakholo akhuluma endleleni. Ngathi ngiyabona befaka imijivo emide. Kodwa ingxabano ekhona endleleni. Ngathi ngiyabona bephethwe obishop amagama abo. Kodwa bakhulumisane bodwa. Njengoba bengakhulumisani bona. Bakhohliwe lo abahamba naye. Bona ngezinto abazenzayo ukuthi abekho kulento esikuyo. Lethu asikuyo indlela. Lesi sihlahla ke mase kufika ekhaya sifike sibekwe emsamo. Kuthiwe mfowethu sesifikile ekhaya noma amehlo benawo ngalelo langa akanamehlo. Akabona nekhaya lakhe akalazi. Uyathunywa futhi umkhuhlane uzusigadela. Umkhuhlane kesikhathe khona ugadanga kodwa mase ngasekho ikhona into ethi ngawugada. Hayibo. Mayingasekho. Ikhona into ethi uyabona futhi mayingasekho. Lesi sihlahla ke nganze kwethu. Kuthiwa ke ensimini yase-Eden kwase kufuneka umuntu ekuzogawula isihlahla ngoba abantu bafe ngaso. Sakawulo saqwetwa kahle ngoba manje sinenkinga siyahlaba. Kwatholakala ukuthi kunamantombazane adlwe ngulwa ayakhala kanamduduzi kwathiwa kudingeka isihlahla. Kwatholakala ukuthi kunamantombazane azalele emakhaya ingane zo5 azinasibongo zonke.
zibizwa ngesibongo sala ekhaya negama lazo kuthiwa ingane zangaphandle. Njengoba kuthiwa ingane zangaphandle, ubaba une double story. Ungakhohlwa ubaba une double story njalo, udrive iMercedes Benz. Kodwa lengane yangaphandle ayikwazi ukuza kubaba ngoba ubaba uhlala nonkosikazi ufaka ibhathi kodwa isipoki. Uthi ngengiyondla ingane entsha, usho ingane endoda, uthi ingane entsha ngoba le ndoda nayo yayizala ingane kudlalwa esihlahleni. Alright, kwakudlalwa esihlahleni. Sekufuneka isihlahla ke manje esoqeda umdlalo. Oh hallelujah. Hallelujah. Uzophela kanjani umdlalo wadlalwa indoda idlala esihlahleni kwabizwa ingane kwathiwa ingane zangaphandle konakele nje kunje ezinye sihlele emathaveni ezinye sihlele emgwaqweni amadoda angazange anake ngesikhathi esifanele ngabanake ngaso kodwa makabongwe. Jesus, hallelujah. Sibonge isihlahla sengiyasuka la. Amen. Sibonge indoda yavele yakhuphuka kwathathwa isihlahla saqweqwa. Saqweqwa kwathi uphiswa ngala wahlanganiswa nophiswa ngala. Kwathathwa isipilili kwashayelelwa lento ehlukene ebizwa ngokuthi ukuthi nalo ebizwa ngokuthi ukuthi kwathi mase sishayelelwe isihlahla sidinga umuntu ozokhuluma. iBhayibheli ke lithi kwaqhamuka intombazane ethize engayazi indoda igama lakhe kwakuthiwa uMaria. Le abathi besonto lakithi mabemchaza bathi unina kaNkulunkulu. Bathi mabemchaza bathi unina kaNkulunkulu kwabizwa ukuthi kube khona intombazane ezovela ikhulelwe. Indoda ingazange ngoba indoda yenza idisorder. Akusafuneki indoda ke la ngoba indoda eqaleni ivelenza kwavele kwathikwa banedisorder. Kwanabantu ababulalanayo la, kwanabantu abafebayo la, kwanabantu abanakele la. Kwathiwa alright lamagama ayaphela manje akufuneki umuntu ongazange angene endodeni. Watholala intombazane ogama lathi uMaria wangena lomfo ejahe ezantsi uyolungisa umonakalo wale ingane ezibizwa nowayebala amadoda abizwa ngedaba. Wehla wathi wobani abizwa ngedaba. Wehla waqala emshadweni wethabisi wabangena emshadweni ukushada kwathola ukuthi kushodeka wayini ngoba kwasekuphoqa ukuthi iqedwe lento manje ukuthi kube khona into ezothiwa ziyaphuva ziyanamisa. Wangena emshadweni wathi mayengena emshadweni wathi hayi lento le ayisadingi kwenziwa kanje ngoba sengikhona. Bathe noma bethi bayikhuluma indaba yakhe bethi hayibo iwine liyashoda. Wathi ungene ngani Maria kokwami? Wacaca pha ukuthi akayena uyise kaNkulunkulu, akayena unina kaNkulunkulu. Wathi ungene ngani mami kokwami? Isikhathi sama sikashaya. Washo ukuthi khona abantu ekufanele balandwe ezantsi abalahliwe bazododwa manje ngesihlahla sokulahla Nkosi. Hallelujah. Kwashayele kwathatha indoda yashayelelo yazithi izala yathatha ithanga langala nelanga la yahlanganisa yalithi. Kwathiwa imfihlo le manje kade ihamba inakalisa lento le kade ihamba inakalisa izala ingane ezingafanele ayivalelwe phakathi kwamathanga. Wenzani manje Jesu? Ngifuna bonke abantu bazi ukuthi bangagangi ngalento ephakathi kwala. Akugangwa ngalento kodwa iyagadwa lento. Kufuneka amadoda asebaqotho manje angahambelana manje uyavalelwa ngesasi manje uvalelwa ngesasi uvalela ukuthi khona abantu abazothuka emnyango kuthiwa bayizinja bengezona izinja bezalwa amadoda. Yashayelelwa ezantsi yaseyivula izandla ithi nawe wazalelwe ekhaya usunegama awuseyena ingane yangaphandle usuyingane yangaphakathi uyavela yavula. We anazi ngesikhathi ekhuphuka ephethe isiphambano lesiBhayibheli malichaza wayethi mehamba athi
anyuke bamshaye ngesathi bemshaye isithwele isiphambano ngoba isiphambano into esindayo kusho ukuthi wayezolithatha imithwalo yabantu. Awubezona abantu masebeshumayela bethi woza nazo zinjalo noma kuthiwa ngabe uyaphuza noma ngabe kuthiwa uyabhema woza kuJesu uJesu zokwenza njani uzothwale kwakushiya umthwalo ose sihlatheni somlahlankosi uthi nalaba inkosi ebalahlile ababe bengasaba abalahlwa kuyona bonke abamamkela bevuma kuyena ukuthi uyinkosi. iBhayibheli lithi wabapha amandla babathiwa bangabantwana engathi nathi sihlale emabhayibheli sasingamaphara sihlale emabhayibheli kodwa umusha kaNkulunkulu wavela uJesu wavula isandla wathi nawe owawuthi ngawulele ujomba abantu besifazane udakiwe nawe ngiyakudinga hayibo nami Jesu nginje wathi nami nezigebengu ziyadingeka wathi nazo zonke ngabafela bo ukuze baphulayo bangabesayiphulana asiphakame emshweni ngenya oza mfuna ushekela bayabuza bathi thina ifesi yilo lelo oza baba uzothandaza suthana baba handari kabosh mola athala baba haya supa ala masika la mahaya ela la handari boshakala